basabi isifo sami, basaba amandla, khanyisa nawedlozi ishisile impepho, khanyisile amakhandlela, basabi isifo sami, basaba amandla, khanyisa nawedlozi Sanibonani balandeli emakhaya uma khusumdlalo sele ngikhuluma naye bakithi ke kanti ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Ngizothanda ke bakithi ukuthi nginamukele nonke ukuthi ningene nje phakathi kwaleli khaya ninethezeke njengenjwayelo bakithi wonke umuntu wamukelekile phakathi kwaleli khaya. Akekho noyedwa umuntu esingathi cha yena kumele aphume akamukelekile bakithi. Ngizocela ke futhi ukuthi ningakhohlwa ukuthi ni subscribe niphinde futhi nithene on ama notifications ukuze njalo uma kukhona ivideo sithe bakithi sayiqopha nawe phela izokwazi ukuthi isheshe ifinyelele kuwena. Nanokuthi ke bakithi ngama video njalo esilokho siwaqopha sisuke sinethemba lokuthi khona leyo muntu osuke ezosizakala ngaleso sikhathi. Okay, namhlanje ke bakithi ke indaba ilana ke bakithi namhlanje ngathi ake sizokhuluma ngokuhloniphana bakithi noma ngokuhlonipha ngendlela yokuthi ngithi enene uma ngabe umuntu kwesinye isikhathi kubalekile ukuthi umuntu usabe idalwa zomuntu asuke ehamba naye, noma ngithi ulisaba idlozi lomuntu noma izithunywa zomuntu. Angithi yabona ngoba isizathu engenza ngisho njalo ikakhulukazi nje, yebo ngingaqinisa nakubantu bakamoya noma kwesisikhathi ngabe ususebenza abantu umuntu wabuya sekukhona basebenzayo noma kwesinye isikhathi awakafiki leso sigaba sokuthi enene wena usiza abantu. Angithi yabona kodwa kakhulukazi ngifuna ukuqinisa nangalapho ukuthi mengabe umuntu kumele uhloniphe idalwa zomunye umuntu. Isizathu esenza ngisho njalo kunabantu abalimele noma kunabantu abashayekile endleleni, kodwa uma uthi uyabheka ukuthi ukushayeka kwakhe ngabe kudalwa yini, kanti kudalwa ukuthi kunendlela noma unyawo lakhe akabangaza ahambe kahle endleleni kodwa komunye umuntu. Angazi noma ngiyezwakala hayi edlozini lakhe, idlozi lakhe bese lidinwa nje kodwa unyawo lwakhe alihambanga kahle komunye umuntu noma ulwimi lakhe alihambanga kahle komunye umuntu. Kunezinto okuthola ukuthi uzenzile wazenza komunye umuntu kodwa mawuzenza ezingalunganga ungabe ukhulume kabi noma uze wafika ezenzweni zomunye umuntu, kodwa bathi mawukwenza wasukhohlwe kulaa muntu unedalwa ahamba naye ahamba nazo. Wawusukhohlwe kulaa muntu unabantu bakubo ahamba nabo. Laba abantu bakubo komunye umuntu mawumenza kabi kesinye isikhathi bayakwazi ukuthi wena bakushaye. Angazi noma iyazwakala uma ngibe kanjalo. Idlozi lomunye umuntu noma izithunywa zomunye umuntu ziyakwazi ukuthi wena zikushaye. Mazikushaya zikushaye ngendlela yokuthi vele nedlozi lakho lizoyekelela noma nawe izithunywa ezimbethe zizoyekelela zingaviki ngesizathu sokuthi nazo vele basuke bebonile ukuthi vela wenzanga kahle khona wrong vele osukwenzile nalo bese beyalekelela idlozi lakho. Angithi yabona kwesinye isikhathi khona ukuthola ukuthi umuntu usesebenza ngisho abantu uyasiza abantu ithongo lakhe noma izithunywa zakhe zimphile ukuthi akwazi ukusebenza abantu, kodwa ngokusebenza kwakhe endleleni bese uthola ukuthi umsebenzi wakhe bese uhamba uyama noma umsebenzi wakhe uhamba unqamuke. Kodwa uthi umuntu uyabheka akabange aze osisikhathi athinte imithi emibi, kwesisikhathi usuke ethintile kodwa ayikho into engako ayenzile, phela wone abanye abantu kodwa ngokona kwakho kwabanye abantu ngesikhathi lokukhala abantu lezi yankalazo bezibexhumana nedlozi lakho, ngoba phela uma ngabe ungenzanga kahle komunye umuntu eba nenkalazo idlozi lakhe lisuke lizwa liyamuzwa nenkalazo zakhe, idlozi lakhe lisuke lize edlozini lakho wena osuke wona omunye umuntu babe nengxoxo ukuthi cha umntana wena akenzanga kahle kumntana wethu. Angithi yabona ngesikhathi kuloku nenkulumo ezinjalo ezabanye abantu amadlozi abo ezedlozini lakho ekhalaza ukuthi umntana wena akenzi kahle akenzanga kahle emntanana wethu, idlozi lakho wena kwayena likwalona ligcina wena selikuyekelela selivesana liqhele kuwena ngoba wenzi kahle kunenkalazo eziningi. Angithi yabo
Yilapho futhi kwesinye isikhathi uthola ukuthi amadlozi abantu asiyashaya, uthola ukuthi umuntu umsebenzi wakhe ubonakala uphakama umuhle bese uvesana uyaphela endleleni. Kube ngazi ukuthi uvaliwe, kube ngazi ukuthi khona izinto eziningi ezenziwe khona ukuthakathi, kanti ushawa amadlozi alaba abantu, ushawe zinyembezi zalaba abantu ngesikhathi ekhala abantu basemakubo noma izithunywa zabo zazobikela idlozi lakho ukuthi umntana wena akenzanga kahle. Bese into yakho kwesinye isikhathi uthola ukuthi siyaphela. Ingakho ngithi mina kubalulekile kwesinye isikhathi ukuthi uhloniphe idlozi lomunye umuntu noma izithunywa zomunye umuntu, uhloniphe omunye umuntu ngoba awubazi abantu asuke ehamba nabo ngesinye isikhathi. Uzothola kwesinye isikhathi sekhona izinto ezonakalayo kuwena kanti wena indlela owenze ngayo. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi khona umuntu okuthola ukuthi yena ngohambo lokukamoya ziningi izinto esezenzile, usiyakwazi mhlawumbe ukubona noma uselaphekile yena ngokukamoya. Bese ezohlangana nomuntu othola ukuthi yena usacathula kulolu hambo, usadinga ukusizwa. Angithi abantu lo muntu osacathula noma lo muntu osadinga ukusizwa, wena umuntu osulaphekile izinto zakho esezingcono, bese lo muntu umefuna usizo wena bese ungenzi kahle ngoba nakho wena uya ngokuthi vele ulwazi akakabi nalo, bese ungenzi kahle kuyena, ungakhulumi kahle noma kube khona izinto ozothweni uyakwazi ukuzilungisa kodwa manje ungakwazi ukwazi kahle cha awukwazi ukuzilungisa, uthatha imali zomuntu noma ungenzi kahle kumuntu. Angithi yabona ngesikhathi uwenza kanjalo idlozi laloya muntu ukhohlwe ukuthi noma izithunywa zakhe zindala azizona izingane. Ngesikhathi ungenzi kahle kuloya muntu ukhumbula ukuthi uhamba nabantu abadala, isithunywa sakhe noma abantu bakuba abazona izingane, uyena osacathula kule ndlela. Manje wena ubheke yena wawusukhohlwa abantu ahamba nabo. Angazi noma iyazwakala nento engizama ukuchaza ukuthi kubalulekile bakithi ukuthi hlonipha omunye umuntu, bheka indlela umuntu owenza ngayo. Ithi mawenza into yakho komunye umuntu uyenze ngokweqiniso, libone idlozi lakho. Angithi abantu ukuze ngelinye ilanga ungezoba nenkinga yokuthi nawe ugcine usujikelwa idlozi lakho noma izithunywa zakho, ugcine kwa wena selikushiya noma selikuyekelela ukuthi ushawe abanye abantu. Ngoba kwelinye ilanga ugcina kwesinye isikhathi ngisho abantu abazama ukwenza okubi nangokukamoya bagcine izinto abazama ukuzenza wena seziphumelela ngoba nawe idlozi lakho seliyakuyekela ngoba nawe vela wenzi kahle kwabanye abantu. Bazokuvikela wena ekutheni abanye abantu bangakwazi ukwenza kabi ekubeni wena kodwa nawe ungenzi kahle kwabanye abantu, cha nawe izinto sizokushaya. Labantu abakuphethe bazokuyekelela nabo, cha izinto nazo zimshaye ngoba vela akenzi kahle. Ngoba awusungathunyiwe abantu abakuphethe, usungathunyiwe idlozi lakho, usungathunyiwe izithunywa zakho ukuthi enza kabi komunye umuntu. So ingakuthi ukuhlonipha omunye umuntu nokukhumbula njalo ukuthi ngaso sonke isikhathi ithi mawenza into komunye umuntu ukhumbula cha nayo nabantu ahamba nabo, nayo nabantu abakubo abadala abasuke bedinga ukuhlonishwa abazothi uma ungenzi kahle nabo bese beyasukuma beza ngeenyawo. Nawe nokuthi nje mengabe umuntu ufuna usijwayeza ungakuvumeli ukuthi omunye umuntu izithunywa zakhe noma idlozi lakhe liloku lizobika izinto edlozini lakho. Kuloku njalo wena kuloku nenkalazo zamanye amadlozi abantu noma izithunywa zabanye abantu zizobikela idlozi lakho ngoba lo wena kuzokunikeza inkinga, izinto zizongahambi kahle ukuhamba kwesikhathi phezulu kwempilo yakho. Ngento encane wena ungakwazi ukuthi uyigweme ukuthi uma wenza into uyenze ngokweqiniso, ngokuthi wena uthi uma wenza into ungakhulumi kabi ngabanye abantu, ungona omunye umuntu ngokungenhloso. Angazi noma iyazwakala bakithi kodwa nje bengifuna namhlanje ukuzocacisa ukuthi kwesisikhathi nezinto ezishaya endleleni ngenxa yokuthi awenzanga kahle komunye umuntu ozikwadini izithunywa zakhe, ngenxa yokuthi wena ube nolwimi olubi loya muntu ukwazwela kakhulu, kwazi kwazwela ngisho edalweni ezimembetha ngesikhathi esephatheke kambi bese beyakhononda abantu bakhe edlozini lakho, ugcine wena ngenye ilanga usunenkinga. Akusho ukuthi wena ngoba nangokukamoya okuningi usukwenzile nokuthi ngokukamoya uyazi-understanda wena manje izinto eziningi ucathulile ubude bendlela bakho bude okuningi usuyakwazi, okusho ukuthi wena usunemvumo yokwenza kabi phezu kwabanye abantu. Cha akusho njalo, akusho ukuthi wena ngoba nakho uhambo lakho lude ziningi izinto osuzenzile ngokukamoya sekufunakala manje ukuthi uma uphatha kabi abanye abantu bese idlozi lakho nalo liyakuvikela. Angeke lize likuvikele bakithi, alikho idlozi noma zikho izithunywa ezithenza kabi abanye abantu sizokwazi ukuvikela. Ungafi azikho izithunywa ezithenza kabi ona abanye abantu, hlukumeza abanye abantu
sizokuvikela thina. So bakithi ebengifuna ukuzela namhlanje akukuningi nje kulapho ngizocela noma ngizoqwashisa abantu ukuthi hlonipho omunye umuntu ukwazi ukuthi omunye umuntu unedalwa ahamba nazo unedlozi ehamba nabo ukuthi umuntu usacathula ngokukamoya musa wena osukunolwazi ngoba abantu abasuke umuntu menze kuwena efuna usizo kuwena idlozi lakho oqala suke likuthembele ukuthi uzokwazi ukumsiza nedlozi lakho vele abasuke sebehlanganile kwesinye isikhathi cha lo mntwana umsondezi ngakuthina sokwazi ukuthi simlekelele wena bese ungenzi ngendlela ukuhamba kwendlela mesuka nenkinga ake sihloniphane bakithi uhloniphe omunye umuntu ukhumbule ukuthi unabantu ahamba nabo ngaso sonke isikhathi futhi uma efike kuwena kusuke kunezizathu ngizocela namhlanje ukuthi abe ngivale lapho sengikhulume kakhulu izophinda futhi ibonane ngokuzayo sizokwazi